ngoqosha kwadla mina phansi phezulu anginedaba mina ngidaba lalela lawo imali yami mastenda yini hamba phela vele futhi bengingasakuthanda ukuhlala la okay hamba lungile ngihamba nanathi indodana yami endala ho ningathi ukwentsizwa ndodana asibeke la impahla lapha ningathi kuyabona-ke lo oy'nganeni zami zizonke uyena ofana nami uyena ofana nami angabafani ngishaya angifani akuyona indodana yakho le hayi afani ngamini ubekwa yini la mastende khuleka uzokhokha ndodana la ubekwa yini ndodana wakho la hayi ubesengitshelile ukuthi uyakweleta ngizokhokha nje yonke imali eniyifunayo awuyena wakhe awuyena ha hip hop labaculi be-hip hop lalelani lo undodana wami oqala nje umfana wami lo uyiloya angaqedi unamathenda hayi bayafana hayi kanti kwenzakani mastende umngani wami wena mfowethu umngani wami yathi ngiyafana nobaba wakho hayi yasambe namathenda yabona kwani ufana nje sika nje ufana na nawe vele unazo vele imali yabona lemqashweni yazihiwe mina uphethe ngemali khona nje u10000 ayakubona namkhona fanele ngimtransfele u1 million nje hey abantu laba bayahlupha bafanawo hey wenza kanjani ungicela phela phela ngathi manje phela buye ngishada izitipe ezizobugebengu bese ngiyethola bakhona sokubela kunazo kodwa shop go nanga kwenziwa njalo wenziwa nje ngifuna ukwenza lesoko president ngiyafuna kuba uhulumeni uhulumeni kuzosithola ngizokwenza nasi kodwa ungayitsheni umuntu ukuthi senze idefense emgunyathi hey ngabosha izandla nenyawo uDlamini uyayazi le ndaba akayazi kuleka nawe nje ndazoka ndazabona yabona wena ufana nami hayi asibafikana la sibalikulu hey cisho hamba yabona ukuthi ukuzala ukuzelula awusindelene umfana wakho lo ndodana kodwa angithandi azona naleli ixoke eluqhamayo ayixoke kudala phela le kodwa bese ufuna ukusana isikhundla sakho uzomkhorapha bese ngidinwe kabi umshanelo wani ubususe wasendlini yakhe umshanelo lo umshanelo wami awuyakudala umshanelo leyo ufikile camani umfana wakho hayi insizwa hayi yabo sibalikulu ukuzala kuzelula yabona babethi ukuzala ukuzelula ayivela ummeli yawu ummeli unamathende futhi manje simcele mfana esiqashe shaya amathende bathi mina nginesando esikhulu lapha awu insika le ngofune ngiyifake la akusiba amathende hayi phela yabona ke ngicasula mina ke engicasula lento niyenzayo ke lokho ngoma umfana la uqala uyakhobanisa uyakhobanisa ingaka ngisho le njalo lo mfana uyabribe isitifiketi naso ifake ukhuluma ufuna unamanga unamanga ungitshelile wathi wena uyabribe ufuna ubiza uhulumeni azisipha sonke ngaka mina ngiboshwe Dlamini futhi ingane yakho uthotho umuntu sizoboshwa amawu saboshwa unamanga uzakala kuyokhobanisa ngingachaza mina unamanga lokucabana kade ngibona ukuthi akagcwala unamanga lo ngibona sisakhuluma Nema fox la. Jima fox. Yabona
Hamba. Hey, Nkosi yami Jehova Kristu. Thatha lesitulo. Esami. Hamba. Aba. Hayi ngiyahamba kodwa ngizobuya ngiyazi cha ngithanda imali. Kodwa ngizobuya ngiyamazi cha manje uyithanda imali ngizobuya kodwa khona. Hawu. Bese ngimthemba lo gayi. Bese ngichama nokungichama. Kanti lethe ama-hawks la kwami. Hawu ngibodla mina sikhala kanye nawe. Hawu. Hawu wangiphoqa ndodana. Hawu. Umathi ufuna isitulo sami 1. Ufuna isitulo sami 2. Inkosi impela kuyophuma isidumbu la. Wencanana. Hawu. Hawu.